Qoqo. Qoqo. Qoqo cela ukuthenga. Ya mfana uyaphilani? Sekudayisa wena la? Kanjani? Uzothenga noma uzongibuza leyo nto? Sawucela amakhandlela awu-4. He, phe 10 rand wabuwulanda ushintsha wukho. Mina Yoyo mfethu, wabuwulanda ushintsha ajaba akabuyi. Mina nginayo imali, wena unayo imali. Ngcono kube ngozolanda imali ekhaya. Yoyo, akwenziwa kanjalo. Phela mina nginithembi, ngathi ngithi ngiyabuya la senikhanda isitezi la ekhaya ngemali yami. Hawu yoyo. Futhi yena thala imali yami, phela mina ngisathemba umuntu la emhlabeni. Hawu. Esethu mfethu cela umsizi wami. Ngizokunika mfethu umsizi wakho, waphiwa ngephutha. Yayibona ukuthi unjani, naqala wathi ukuthulana. Manje usuphukile. Ngizokukhokhela umsizi wakho yoyo. Ezinhle! Zinhle! Zinhle! Yazi nhle. Ima. Ima ngiqagele. Uma wakho ukubhaxile usuza kimi ngoba usufuna ngikubhalise homework. Nginamanga. Unamanga, cishe washaya khona. Khuluma-ke, uthi kwenze njani? Nginenkinga yazi. Ngithe ngihamba izolo. Hayibo awuzi, uzoshaya bani ngalelo tshalelo? Hayibo. Zothi ngangaboni, ngangishaya ipukane. Zothi ngangaboni, ngangishaya ipukane. Zothi ngangaboni, ngangishaya ipukane. Hayibo awuzi, usuyahlanya. Ngiyabazonda bafana futhi banginukela kabi. Hayibo awuzi, angiyena nje mina umfana. Sengishaya yonke into engihlangana nayo la emgwaqeni. Zothi ngangaboni, ngangishaya ipukane. Zothi ngangaboni, ngangishaya ipukane. Zothi ngangaboni, ngangishaya ipukane. Zothi ngangaboni, ngangishaya ipukane. Ngibone lapho uthi zamshiya loya. Cishe wangibulala. Cha usiyabazonda ngempela abafana. Kazi bamenzeni ngoba phela mina ngiyibona into erong abafana. Uzongipheleza noma ngeke? Kanti sekwenzani ngoba phela akushayanga. Uzoyiphindiselela. Phela mina ngenziwa kanjalo futhi asambe. Cha unesibindi. Ngingamqala ngaphi nje umuntu onjeya? Apostoli ngoba igqola zethu ngabasotelapha. Angikwazi ukuzibuza ngiziphendule. Angicela uzongiphendula ngayo. Uyawuzwa, nginombuzo lana. Awuzwa mfethu, nginombuzo asilana. Ima uxuphile kodwa. Awuzwa mfethu, angithandi nento ukuthi ungisukele. Ngiyadlala mfethu, phela wena umngane wami omkhulu, uhlala la mfethu udlala. Awuzwa mfethu, nginombuzo la. Buza. Man, kube igolo zikho. Ngapha usitolo sotelaphi? Yazi mfethu, avele wangibuza umbuzo lula. Phendula umbuzo awuzwa. Umbuzo wakho ubuthini konje? Angithi azibona ukuthi unjani. Ngithe kube iy'kole azikho ngamapostola asotelaphi. Yazi ngabasotelaphi? Cha, ngabasotelaphi. Basotela kini. Hawu. Yalibona lithanko kwakwathi singangena likolo. Ya ngiyalibona. Manje uqonda ukuthini ngalokho? Benganela laphaya. Ubatshani futhi bephathele nomphako. Kuyashisa laphaya. Hhe. Baningi abangalingena izulu la. Hawu awuzwa, ngabe uthola abangani abasha yini? Sanibonani. Yebo. Hawuzini, anje mina ngithe masifika singabingeleli. Hawu mngani ngiphunyukile. Asiqale phansi ke siqhamuke. Yona ngani? Musikazelani ngetshe izona. Iwest nale ukuthi ungibuke ungeke uzungenze lutho. Angazi ngixakwe yini ngayo lento emnyama le. Mina ngimuhle sometimes. Uma wena ungangibonanga ngimuhle sometimes, okwakho ke lokho. Asambi, ayikho lento.